sengikhumbule ekhaya labazali bami ubaba ngishiya ekhaya labazali Besasizinda isikhathi kanti ngafuna ukusibezeka kwana noma sekushabilayo kuze kuyosha naso kezweni indlala bese siziba ngethemba lokuthi mhlawumbe kusasa kuzoba ngcono uthi kakhulu utsilisha yendukwini ngesontele edlule ngibese ngithola itoho leli toho lokuzoqapha abangile mkhuba ngeqavumela imizwa yenza imisebenzi yengqondo lapho ngibese ngiyalo ukuthi isibilo nobuda ngibokushiya ekhaya lo msebenzi awudingi ukuthi ngibe nabangani kodwa lokho ngizokwenza kanjani ngoba noma imfaniswano yethu ifana kepha inhliziyo eqoka iyalo zabazali mina yami imbatha umhelano wokuthi ngamehlulele omunye umuntu noma sekunjani ngosuku lokuqala ngawugaya ngawudla nochephiso ensimbi umanyazini olulandela lolo kwakhombisa ukuthi amazinyama waqinile ngokwanele ukuthi sengamfimfithi iyalo zabazali konke nonembeza kuze kuphele ngibese ngithatha isinqumo sokuthi umuntu angimvakashele akangitshele kahle ukuthi yini lemlethela ejele egumbini lokuqala ngifica umnamzana osemdala ngithi una54 ngokweminyaka ngoba uthe kumina nogada uhafu eminyaka yami esengihlale la ejele nawe kusiyobala hawu kanti kwenzakalani baba uthe kumina uyabona ndodana ziningi izinto ongasoze wayiqonda kulomhlaba sasiyintwana sithandela ubumnandi siphathe ingane esibuhlaba noma ngasakhumbuli kahle kwenzeka ngaleli yalanga kodwa hayi man angimbulalanga noma ke kwenzeka kwangeyona inhloso besefana nomnewethu kumina ube umngane wami weminyaka nginikeni ithuba ngichaze noma nithole wayekhona mhlawumbe ononembezi uyofakaza sayitsheni wesatsheni ngixoleli wesatsheni ngixoleli wesatsheni ngixoleli inyembezi zehleza landelana ngiyabaza umzima kodwa bengakaze ngibona umuntu omdala ekhaya vele ngaphuma mhlawumbe isitori sakhe sengiyosizwa ngelinye ilanga ngidlulele egumbini lesibili bekunowesifazana obebhekisa ikhanda phansi ecula sawubona bese ngithi ngiphindele emumva ngesikhathi ikhanda elivuse ngiphendula yebo bhuti njani angeke nkosazana ngitshele umuntu onjengawufunani la itshele ngitshele ngicelela ushwele mhlawumbe lishonela namhlanje sebekudedele ungangisizi baningi abantu abadinga usizo la ngaphandle hayi mina ngila ngokuthanda kwami usho kanjani inkinga yeni leyo ke nina madoda ubuhle bunivala amehlo noma izenzo ziniholela egodini lethu zilokufa niqhubeke ngimbulele ngawufaka amathumbo wagona ngesandla encane ngekhala lokho ngakuthanda ngambuka waze wafa hayi ningangibheki kanjalo unambeza kumina wahamba nenkomo kamama eyathathwa ngesankahla umlise mumbe ngesikhathi abazali bengidayisa ngenhloso yokuthi bangigalise kwabiza ukuthi nginikele ngenkomo ukuze bathole inkomo eyami le nkomo ngayikhiphela inkomo indoda ishiya itika ngikhuluma nawe nje ingane zabantu yithwele inhlabathi ngesifuba ngoba zafela ngaphakathi ingakawufeli umphakathi ngaphansi kwesiyalo sabazali esithemendeni kuyabekezela noma kunzima basize nogada siza le ingane yisakhulu
zitshele ngokubaleka kokufunda, zitshele iqoma imfundo zizeyilale nayo zisane-choice, mhlawumbe ngalokho zokubona ukubaleka kwejazi. Buyisa ithemba kulaba esebefaniswa ney'mvuthi zamakhekhe ey'kalwayo ngokudlela emakhoneni kanti bayavidorizwa bengazi. Basize nogada. Umehluko phakathi kwethu esisejele nani ngaphandle ukuthi thina siboshwe ngokwenyama ngokwemqondo sikhululekile, kanti nina nikhululeke ngokwenyama ngokwemqondo niboshiwe. Uma uphika lokhu uphuma manje yobuza oyihlo ukuthi inyembezi zayidalelwani mekuzophinde kuthiwa indoda ayikhali. Nendlela ezobusa emshadweni yindeke emnewethu engathi inhliziyo ubungayikhumuli iy'cathulo zokuzama ukuthembeka nokuzenza indoda eqotho mase uyifakeza amasentshana ngoba kule y'nsuku uthando sele wahamba ngemali. Odade banokuniqalisa indlela enifica isihanjwe, ujabula unconcoze lapho ingane isikhula iqhumisa. Angithi manje senondla amabhomu. Kuningi bengifisa ukukutshela khona kodwa kubukeka selisondele ihora lokuyodla. Oh, ngisakhuluma nje ngokudla. Zingaki ingane ozaziyo ziwondinga sithebeni okumanje azazi izothatha nihlanganise nani. Bengizokunika lokhu kwami kodwa uzokunika bani uyeke bani. Hambi emabandleni ufike ubabuze ukuthi imnikele kweshumi iphelelaphi. Uma ungalitholi usizo iya kwabomdabu ufike ucela ikhambi. Mase ubacela ukuthi bakunike nomuthi wokuwina ilotho mebese ukhokhele mase uyababuza ukuthi kanti bona bayidlali ngani. Ungisize usize umoya wami ungayi kuyimbongi ngoba zinokubhala ngamaphutha abantu engathi zona ziwongcwele ngcwele. Sekangaki nje uzinkondle ngowesifazane ongayiphethe kahle nijabule nize nishaye ney'thupha ningasazi isisuka sakho. Kunjalo-ke emhlabeni imisebenzi yabanye abantu kunconywa ngamaphutha abanye. Usukume wami wathi ukuphendula nje bhuti wami ngila ngoba ngibulala indoda esengithandane nayo iminyaka emphakathini yenza ngathi yangithanda kodwa ngasese hlezi ngishaya mengibabikela ekhaya bethi angibekezele iy'nkomo sezaphela ezinye zafa. Uyezwa nje ukufa kwemvelo uqhubeka komshado noma uthando lingasekho. Uphume wahamba. Ngidlulele egumbini lesithathu. Egumbini lesithathu bekunamadoda ayidlanzana ontanga yethu. Ubona ukuthi abaqisi qakala ukuba la ekhaya bebecula kumnandi. Ubona ukuthi abanandaba. Phakathi kwabo bekunephoyisa eliboshela ukugwazisa. Likhala ncenga nogada lekelela lamadoda sinayibethela amanye ngisawakhumbuli kodwa ngesikhathi ngisasebenza athi ngangwashaya ngiwakhahlela. Ayike nami bengisabela. Kwase kuyafika kumina ukuthi omunye umuntu ungabombukela phansi ngenxa yesikhundlo sokukusona ngaleso sikhathi ngoba ikusasa ulazi. Ngidlulele egumbini lesine. Egumbini lesine bekunomama. Umama yabo omama laba besonto omama laba nje. Uthi hawu ndodana wasiza wafika uba igama lakho ngathi mina uma ngumncedi. Wathi umncedisi siza-ke ndodana ungincedise ngifuna ugibelela le ntambo uyibophe uyiqinise mase uyaphuma kungishiye ngokuthula ngiyilengisi. Hawu hayi boma yini kwenze njani? Uzobhala kahle indlebe yakhe ayifinyeziwe ukuba ibingelalele kanti nesandla sakhe asisifishane ukube besingekusiza. Athi kuJobe uJobe 13 bheka iso lami likubone konke nendlebe yakuza yakuqonda. Engikwaziyo niyakwazi angihlulwa yinini. Wathi cha bakithi ndodana unyoko unenhlanhla nokuba nendodana enjengawe. Mina ngithi kwena kwabaseKorinte 13 inhliziyo yakhe ikude noJehova kodwa indebe iseduze. Ngathi awuma wathi ungalingi ukukhuluma. Mina ngakhuleka mhla ngithola ukuthi indodana engiyibelethile ikhubazekile yathi indoda ngiyilahle nganqaba yangala. Ngakhuleka kunzima ngiwa ngivuka ngizama namhlanje yona le ndodana ikhulile indoda yangishaya. Ngaqhubeka emajalidini ngangisebenza naye emhlanje ngoba engekho ofuna ukumphatha. Kwathi nangamhla ethola iy'ndodla zey'mali wazidla nowesifazane wayecabanga ukuthi uyamthanda ekugcineni wamshiya wathi izinto azimlungeli ngoba mina ngiyamthakatha. Ngaqhubeka.
ngaqhubeka ngakhuleka. Nangamhla ngishawa idlozi ngokulala nomfowethu ngingazi ngenxa ukuthi ubaba oyizala wayehambe eyineka. Ungcono kaJesu. uJesu ubaba wakhe amshiya insuku ezimbili ezintathu. Mina wami ubaba ngimazi, nga-adoptwa uyena lo ngaphezulu. Naye obuya benokungiziba mangicela kuze kungifikele kumina ukuthi kambe kunjalo umuntu mongalona igazi lakhe. Laba abantu basindiswa ngegazi benza ngani ngoba mina elami limile ngcono bona laba abantu babunjwa ngomhlabathi. Wathi ndodana ungimoshela isikhathi. Phum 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 phum. Ningangibuzi ukuthi kwasala kwenzakalani ngoba nami wangixosha ngazi. Ngadlulela egumbini lesihlanu. Egumbini lesihlanu ngifica umfana omncane. Uthi Bhuti mina sengishintshile manje. Strubheka yazi ngishintsha ngempela. Ngithi mina wena uzushintsha nje ufunani lawo ntangayeni bese esikoleni. Uthi Bhuti wena ngoba ulana iwona umsebenzi owufundela usamncane noma umsebenzi owuthole nje ngobude bendlela. Ngathi mina wathi Bhuti mina mangiphuma la ngiyofundisa abafowethu ngamakhono ngiyobatshela ngecraft ngoba okwethu kwezandla. Nani nasuke nayilahla lento nathi asifunde sithola amajazi nathi sacabanga ukucondomize ezikoleni. Thina sinzali omama bangazalanga babola amathumbu ngoba oma bethi bebefe behamba ngenxa yempatho yobaba bethu. Mangiphuma la ngeke ngibe umfundisi. Abafundisi banamanga benjalo abathetheleli. Banokuthi asenze izinto bona bangazenzi. Bhuti mina sengishintshile manje. Into ongayenza phuma egumbini elilandelayo mase uyabuya uza kumina kunento engifuna ukukutshela yona. Mangifika egumbini lesithupha ha. Hey, hayi siqhubeke.